Sanibonani, igama lami uKing Nuba. Ngize la ngokuzonixwayisa ngokungena ejele. Nami sengike ngangena ejele but ngenhlanhla-ke ngaphuma. Ngicela uma sowuqeda ukubuka le video umenshine wonke ama-friends, abangani bakho, izihlobo zakho ofuna nazo zixwayiseke kabanzi. Kusho ukuthi ngangiphuma emsebenzini sekulate nje la ku-7 ngahlangana namajita awu-2 sengiphumile emsebenzini. Hhayi-ke ngangawanaki lo majita, ngadlula kuthe lapho sengihambe khona i-distance nje ethanda ukubande kusuke emsebenzini endlini-ke i-distance. Hhayi ngahlangana nomunye umjita oyedwa ekhoneni ngama, kwakungathi yama naye. Hhayi-ke ngangamnaki futhi lo mjita, ngadlula naye futhi wanganginaki. Ngahamba lapho sengithi khona sengizofika endlini ngahlangana namanye amajita, I think ayi-4-ke lawo majita engangihlangana nawo. Hhayi ngawadlula, ngangawanaki nawo lo majita. Ngithe sengihambile futhi ngihlangana nentombazane eyodwa, ngihamba yodwa nami ngihamba ngedwa. Hhayi futhi ngayedlula futhi ngangayinaki. Ngithe lapho sengihamba endaweni engekho muntu khona, ngiyodlula ebridgini, ngiphansi ebridgini I think kwakuwamajita awu-2 ngapha, kwamanye amajita awu-2 kunomunye oqhamukayo la ngaphambili. Hhayi ngabadlula, ngangabanaki nabo futhi. Ngahamba ngaya endlini, ngawungena endlini-ke. Ngithe uma ngifika endlini, lapho engafika khona endlini ngalokhuzana endlini, ngafika ngadla. Ngithe uma ngiyovale, uma ngithi ngiyaphuma futhi ngifuna ukuyobheka ukuthi igate ngilivalile. Uma ngithi la ekhoneni kunamanye amajita I think awu-4. Hhayi nawo futhi ngangawanaki. Engingawanakeni kwami ngalokhuzana ngayolala endlini. Hhayi-ke ekulaleni kwami endlini ngalala ngaphaphama. Uma ngithi angathi kukhona into ehambayo la ejalidini ngaphakathi. Hhayi futhi ngingayinaki loo nto, ngilale. Ekulaleni kwami lapho ngilale ngivele ngiphuphe lapho ngisejele. Akuthi ejele ngingene kanjani, ngiphuphe ngisejele engathi la ejele sibaningi la ejele. Hhayi futhi ngivele ngiphaphame manje sekusile, ngingakunaki futhi lokho. Ngiphindele emsebenzini ngakusasa, kube mnandi emsebenzini, kube mnandi. Kungavi kumnandi emsebenzini, sihleka ne-boss intontoni as usual. Hhayi-ke nawe futhi ungangayinaki le ndaba uma uthanda. Ngiyabonga.